Ne-ofisini. Sangibona nje mina ukhizi. Ngiyabona Khabazela. Oh, straight, hamba nenkosi. Uyababa Awu siyabonga. Edile sengibusisiwe ngingele emqala futhi. Awu siyabonga. Yebo ungabusiswa ekhaya. Malini la? 50 rand. Insurance yakho yaziwa mthapha. Yebo. Bakushuta ba. Ya ufana. Edile kwa. Awuthe. Oh. Ngingana mina. Yeah. Yona. Oh. Imalini? Hayi angithathe yona le lona ke. Amen. Hey, sanibulani bakhawe. Nonke ngiyanibingelela eindaweni zonke. uDr X ubezobona ubaba. Ngibonile nonke ubaba engibusisa engiphi inhlanhla engibusisa ukuthi abantu baphile. Namhlanje ngisekhaya ngiseSoweto eMemezane. Onyazweni loZulu kubaba, baba wami la ngabuswa khona. Yilapho engathola khona izibusiso nalapho engisathola khona izibusiso basaphila abantu ngabusiswa la ekhaya uthingwe nokusazana